uma ngabe kuzoba nokhetho lohulumeni basekhaya, osopolitiki bethu angiqale ngabe impela abafundisekile noma benza sengathi abafundisekile. Lokho ukubona njengoba usho nje ukuthi umuntu ofike asho izinto okufanele zisingathwe uhulumeni wesifundazwe noma kube uhulumeni kazwelonke, bese yena ethi uzozenza ezingeni eliphansi noma kohulumeni basekhaya. Iqala lapho-ke inkinga. Ile nto-ke engithi khona abaholi abasenga ezimithiyo, bazi kahle futhi ukuthi lokhu abakushoyo kuphambene neqiniso. Angithi-ke uma kukuthi abavoti bayawazi amalungelo abo, bayazi futhi nokwehlukana kwey'gaba zokubusa izwe, uhulumeni kazwelonke, wey'fundazwe kanye nohulumeni basemakhaya. Uzothi uma ngabe efika umholi weqembu elithile noma abaholi beqembu elithile bezosenga ezimithiyo, uphakame umphakathi uthi cha, awukwazi ukuthi ungasho lokho ngoba ngokwale IDP esinayo esesitshelwe khona yilokhu nalokhu, njengoba dusho nje mfoka Mtaka ukuthi kunezinto vele ezingeke zenzeke ngoba imali ayivumi. Kuzothi uma sekunyaka wezimali olandelayo bese kubhekwa-ke ukuthi lezo zinto zenzeka kanjani. Kunezinto futhi ezingena ngaphansi kahulumeni kazwelonke, kunezinto ezingena ngaphansi kahulumeni wesifundazwe, kube nezinto-ke ezingena ngaphansi kohulumeni basemakhaya. Angeke ngenze nje isibonelo mfoka Mtaka, uhlobo lwemigwaqo, kukhona le migwaqo okuthiwa imigwaqo ephethwe kuzwelonke, ama-national roads, bese bakhona imigwaqo ephethwe esifundazweni, ama-provincial road, bese bakhona imigwaqo ephethwe kohulumeni basemakhaya lena ebizwa ngama-municipal road. Awukwazi ukuthi ngathi kunenkinga emgwaqweni wakithi le ngiwavuma lapho engizalwa khona, bese ngiqhamuka ngithi niyambona kuNgqongqoshe wezemigwaqo laphana kuhulumeni kazwelonke wehlulekile ukwenza lokhu nalokhu. Umuntu okuqala okufanele ngibhekane naye yilo seduze kwami. Ngibuya-ke ephuzwini lakho mfoka Mtaka ukuthi kuyiphutha lokuthi amaqembu uma ngabe ekhankasa kulandwe umuntu ohlala le kwi-national kuthiwe akazokhankasela uzakwabo okhethelwe noma oqokelwe ukuthi abe yikhansela ewadini yami lapho engizalwa khona noma ewadini yakho mfoka Mtaka. Ngoba okokuqala nje njengoba usushilo akanalo ulwazi lwezidingo ezikhona endaweni. Yingakho ngithi uma ngibeka ngathi umvoti into yokuqala ofanele ayibheke izidingo nqangi zakhe lapho ahlala khona. Bese uma kufika lawo sopolitiki sebezokhankasa ababuze ngezidingo nqangi zakhe.